Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi mabuya ubambolunya uhlase. Ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure he comes inside mntanami. It's going crazy. It's going bananas. It's Kimberly King mntanami. Another day, another dollar. I'm not alone. I'm with my brother Musa next to me, protection my body and siyabangena bafethu. Sinyakaze baba. Sinyakaze. Sinake niya. Yababona laba. Yababona laba Musa. Yilabo ebengitshela ukuthi mina bayathandana ngiqale ngikhathi ngithi asibalandele ngali. Kodwa laba hayibo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi mabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. CMTV King Ginger _SA on Instagram. Please do not forget to follow your boy. Mr. Mrs. Velocity. I'm a piano. Oh. I'm a piano. Buffett. Rest in peace to AKA Bafethu. Just want to say thank you so much. He showed some love Bafethu saphila washo ukuthi uKing Ginger mqasheni Bafethu because uKing Ginger yinja. If you don't believe me, make sure that you go to his personal page on Twitter Bafethu ucheck ukuthi wathini ngeKing. I just want to say thank you my brother. Ngithi kuwe I'm a piano. Let's go. Sanibona, sorry in the face. Sisamngabaleki. Awungabaleki. No, ngihamba nabangani bami lana. Mfethu kamela ngoKing Ginger bhuti wami unjani? Sure. Mfethu ngihamba noMusa lana no wakhe. These are my friends. So I'm doing a YouTube show. I go around and I ask people, what are they dating? Are you guys dating? Yeah, we're dating. Oh, ngibona imama zilivaleka bikhaya. Asibone abantu ababi bafethu. Size ngobuhle. So my brother, I want to ask you a few questions mhlawumbe nge relationship yenu ukuthi seniqale nini ukuthandana and things like that. So wena uba igama lakho? Igama ngoNhlakanipho okayisibongo ne? Wakabani? Okayika uhlase. Uhlase. Uhlase? Yebo uBosolo. Hayibo. Hlase. Ya ngingwenya mina. Ubambolunya uhlase. Ubhodla amanzi ke lo. Abafokazane bebhodla utshwala mfethu. Njaya Moy's home. Ngiphuma khale eForce lo mfethu eBosi. eBosi. Kodwa ngalana ke scale wise and everything. Scale vele. Power to that mfethu. Abahlangana ke mfethu ohlase mfethu obambo dayiding. Mama wena what's your name? Mayizuzu. Oh, ngiphinda futhi. Mayizuzu. Uyajola. Yabaya. Mayizuzu. Nhlakanipho mfethu Mayizuzu. Mfethu Mayizuzu mfethu. Ngishaya so I want to know from you Nhlakanipho ukuthi out of all the girls that I hear mfethu yini lena ekwenza ukuthi ube attracted to Mayizuzu? Ezwazi vele ukuthi abantu ba unique ngendlela zabo yabo. So nami ngibone lento le unique ngaye yangihlanyisa mfethu. Shit. Uthi namanje mangumbheka ngivele ntotha amathi mfethu ezini. Siyizo lezo zinto mfethu. Yazi mfethu uhlase mfethu ngikutshele mina Nhlakanipho mfethu. Akekho umjida mfethu vele wakumtimande mfethu. Ubanana. Vela. Ngidili ngobanana mina mfethu. Yazi indoda emadodeni ngiyakuzwa mfethu. Umuntu nje uma umbona umthanda mfethu uyamqonda mfethu. Mayizuzu, talk to me. Nhlakanipho yini uyithanda ngayo? Ngithanda like personality yakhe. Ngibona kusimuntu right. Yeah, umuntu sharp for me. Uphethe kahle. Ngiphethe grand. Top thokozini. Nawe futhi umphethe grand. Kahle nje. Happiness. Mfethu. So njaya ngifuna ukwazi mfethu because mina ngumuntu mfethu othandana nokuthi ngazi ukuthi future iniphathelene. So mfethu
uyabona mhlawumbe niba nengcosi mhlawumbe 110 thrower. Do you see that kuyena? So far ungiphethe kahle yabo. Sure. Yeah, ama plan vele ukuthi ngisehlile vele sewakhona. Sure, So kukuye ukuthi yena uzimiseleni ngami yabo. Sure, sure. Yeah, yena uzimisele ngami nami hayi ngizimisele ngayo mama. Mfana bami, ayawona so break record. Yawole mjitalo. Anja ma ngiyabonga mfethu, ngiyabonga. Mamas, kuwena when do you see future mhlawumbe umgabantwana abafana nani aba rights aba relevant? Yeah, cause indoda emadodeni yena. Alright, like yonke into engithi ngayikhona. Shade. Yeah, so angengicomplain, angengikhalazi. Kusho? Yeah, no. Power to that. So my brother, I want to know from you, do you trust umuntu wakho? Kodwa marushilo umdali wathi singabothemba abantu. Kodwa mina isithando sami ngiyasithemba yazi. Uyamthemba wena. Mara umdali utheni? Umdali singabothemba abantu yabo. Kodwa wena? Hayi mina ngiyamthemba man, yazi mama. Awunjaya. Mayizuzu. Ngiyamthemba. 100% isithando lesi. Mayizuzu. Hayi ngiyamthemba cause akaza ngiflopela. Yeah. 100%. So uyabonisa ukuthi serious ngami. Hayi bafethu, it's 100 out of 100. Bayathembana mfethu, bayathandana. As you know, niyathandana na. Ziyakhala, King Ginger Cream Dala Cream. It's Bibili King. Even nama track mntana amashayi huthe meboni King. Ziyakhala bafethu. So ngiyabonga ukuthi nathembana mfethu and ngihappy mfethu yabo lento leyo. Angifuni ukuqamba manga mfethu. I love this. Ngisacela mfethu awuthami ugama umuntu wakhe ihage mfethu. You will never know. Maybe it's the last hug. Mayizuzu yachona. Swear boy, never. I'm a bit nin. So what I do, there's this thing that is called loyalty test. We have this thing that is called loyalty test. Loyalty test is whereby we're switching phones for 60 seconds and then your partner get a chance to angene on your phone. 100%. Angene on your phone, we're gonna check on WhatsApp. Sorry to use that word. Mazikona. Lezo fleta nazo, but mazingeko. Shoot aziki febe. You understand? Same applies to you, siswami. Ukuthi maphi labafana laba omakhwayindunu laba bakulandelayo. Bethi I love you. Abafuna ukumoshela. Uyayibona leyo nto. So we have ilokhuzana loyalty test, couple switching phones for 60 seconds. Makuthi aninankinga, we can jump into it and then sazi ukuthi ngempela njengoba nimile la animoshelana isikhathi. Usho? Wena sisamusho? Hayi mina 100% sure. Angisukanga. Oh, that's mina Musa lo. Uhamba nami. Yeah. Ayibona insizwa. Hayi. Mina ngu-King Ginger Cream Dala Cream Delush. Cream Dala Cream. Oh yeah, zaw mama. Thank you my brother. Unjayabi ngicela ifoni yakho mamazi. Tango. Musa, thank you so much. It's about that time, couple switching phones. My name is King Ginger Cream Dala Cream, and this is CMTV SA Niyathembana. It's Bibili King Bafethu. It's about that time, and you all know it's time for the famous question. Time for what? Famous question. You know the story, mamas. Can you please read this for me first? Can I come inside? Can I come inside? Yeah. You can. I can. Yes. Come how? Phela ukhamu sekakayithuki lo mhlaba athi uyazi. So come inside phakathi yo. Sondelani ngapha khona ngibona lele khuzana. Yes. Uyavuma ngithi mamazi? Hayi ngiyavuma. Akunankinga. Yini ngathi uyangabaza nje? Hayi akunankinga mfuthu angabazi. Ungangisurprise, please. All right, let me come inside ke. Thank you for allowing me to come inside mamazi. Awuthami wena kanti iplay come inside ubicabanga. Hey, ziningi phela manje phela specific angisho phela. It's still delay. All right, my friends, it's time for couple switching phones, as you all know. But before we jump on that, I have this other song, brother, that I am doing. It's called Zoom Zoom Zoom. Ngizocela support yakho, friends. Mama, ngizocela support yakho. Ngenza izum zoom zoom manje yabo. Noma ungayazi zoom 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 uzoba lula ukuyibamba ne. It's for the channel, my brother. Yeah, ngizohamba nje nami. Hey, wakhe? Can I get the chant, my brother? Zuba zumba zumba zuba zumba. Zuba zumba zumba zuba zumba. Zuba zumba zuba zuba zumba. Au zoom zoom zoom. Zoom zoom zoom. Au zoom zoom zoom. Izabazo.
Izabazo. Hey, zabazumba zumba zuba zumba. Zum, zum, zum. Zabazumba zumba zuba zum. Zum, zum. Zabazumba Zabazo. zum. Oh man, I love you guys. Lalelani bafethu. I'm sorry to disappoint everyone. Niyathembana, but unfortunately, we won't be doing this loyalty test with these two couples because lo wakahlase uyihlobo sami and akacheat. Umuntu wakhe lo, so this is family. Siyabonga kakhulu bafethu. Hey yo, boom! Ngiyadlala. Musa. Can I have my photo? Ngizocela siqale ngemamaza. Yeah. Cela ungivulela. Thank you. Okay. Siswami uzoma ngalapho so check ifone yakho mina brothers. Cela ungibambela la. Okay. Now what's up? All right, guys, we on WhatsApp right now. When we are about to type that Shandos, type for me. I love you, love. Sibone. Angithi wena bakushela. Angishiye. Ayikuvela mina. Awunjayami. How do you feel? Happy. Happiness. How do you feel? Hayi ngikhulekile yabo. Ngicela ungidilithela I love you mfethu ngithaphela sex. Sifuna ukubona ukuthi bakhuluma nabo bani o sex. Uyayicela mara brother. Isifike kanjani lapho manje? Isifike kanjani? Siyacheka la mama ngisho. Uyayicela sex mara. Every day. Hey nawe hlazi bokuvela phezulu. About to that. Okay. Delete mfethu. Cela ungithaphela mfethu uthi I miss you. Ufake heart. Yeah. Hayi ngabe yamigcwele mina kuthi mina nje la. Njengoba ngishilo. So Okay, mfethu asikaqeda mfethu ngicela lokhu nivumana manje. Cela ungidilithele lapho mfethu ungithaphela uthi come outside. Khona sizobona mhlawumbe ukuthi Nana maizos. Hayi nina nechacharahike manje. Alright. Nawo abosisibakhe yabona vele abangani. Okay, asiphume la WhatsApp. Ngizocela ukuthi sijump singene ku Facebook and kanti wena ngavele niyeke because ayikho into enifunayo. kanti wayi wena sister manje uthuka mase sister. Yonke into clear. Niyabona nani? Mara sikaqedi. Obviously ku Facebook ngengithola next. But qhubekani ke. All right. Okay. Messenger. Type I love you. No results. Delete I love you. Awutham. Ushintshe lo I love you the way you typing ngakhona. U typing ngo L ngo I uthi space uthi LUV musu faka no U. Alright Sam. Right. Okay, I call you. All right. Hello. Teresa. Uthi I miss you. Hey. No results. Na Instagram. Okay, asingene ku Instagram sichoke ku DM. Why ufuna ukusebenzisa nje ngoba ngikhumbula posta na ku Instagram. I-active le. Noma khona enye active usivezele engekho active. Iyodwa. Ngena ku DM. Abantu abancane kanje DM nabo. Akekho. It's fine. Asiphume la. Ngena kuma message. Utype nje uthi I love you on top lapha kuma messages. Noma yakudala izovela. Lord, how do you feel my brother? Yo, akukhululeka yazi. Indoda emadodeni. Hayi ukukhululeka mfethu asho ukuthi ngiyadlala ke into yami yazini. Ngiyathemba. Hayi hayi. All right? I'm right. Yabona. All right, butwam. Jika izinto ke manje. Ngizocela sisondele ngalani. Sho hlase. Ngiyabonga Musa. Sondela ngala siswami yazi ngikusabelelani. Yini ngathi No. Noval. Alutho. Ngicela ifoni Musa. Thank you. Ngivulela uThem. Danko. Hayi bafethu.
Phathwa amaplasma kule nsuku mamazi. All right, my Zozo. Let's jump on WhatsApp right now. All right, guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. I love you. No, it's type I love you. Yeah, type. Okay, vet. Hayi ngishaphi mfethu ngishaphi. Oh. Oh, my Zozo. Mele sibe ne show. Emayi kwathi ngibona. Ngicela ungifundele le gama. Lwandle. Okay. Ima Masuzu ungamshanya ngicela sisoma ungalwi. Ima guys ngicela ukuyibamba le phone ngicela ukuyibamba. Wo awuthama ngithi uyazi ukuthi kwenzakalani la. Sure. Siswami yehlisana imoya asingalwi. Ngiyanicela angizelanga la ukuzonilwisa. Ngizelela ukuthi sisolungisa ngiyacela siswami ungakwadi. Ubheke lesihlahla sisem. Ifuna nje iclean ngakhona. Iclean ifoni yami. Ima. Hlakanipho. Ungamdonsi. Guys, Ima siswami. Whoa. Okay, wait. Can we talk? Hlakanipho wayenza so. Mayizo. Hlakanipho nawe. Wayenza kanje. Lalela umntana sekhaya lona man. Ngini kunolwandle? Yeah. Hlakanipho kunolwandle kini na. Hlakanipho nawe ukhuluma into enesense mfethu. Ubheka isihlahla ngemuva lapha. Abantwana bakibo bonke namakhazini wakuzongenza so. Angijwayela amasimba shem. Futhi ngicela uze ngapha lesihlahla lesi lafethu. Mayizo. Ungathibo bentele beyiphuma nini? Beyiphuma nini? Okay, awutham nawe explain mfethu. Why uthi ulwandle wakini mfethu kodwa umbhalelo I love you mfethu. Cabanga asikakafiki ngisho kuphi. Sekuvela nje mfethu I love you. Akuveli ngisho Mayizo. Lo dala ngimbona ukuthi lo muntu lo ne every time ngimsebenzi bekaza kimi but manje angazi ukuthi wayenza so. Wayenza so. Mayizo. Wayenza so Hlakanipho. Yini lingakuniki yona? Ungiya ngithi kodwa mari isikhathi sakho sithanda sakho. Manje ungayibonga ngisho. Isikhathi sakho sampela kwenzakala. Kwenzakalani? Asho manje nawe lento yakho ukuthi nike mfethu bag yakho. yakho. Le bag le yakushebisa le. Yakushebisa. Bamba. Sister, why uthi le bag yamfebisa? lalela. Ngoba iyona ephathizini ungakwadi ungakwadi. Le bag le yefebe le bag. Yeah. Ile bag ile. Iyamfebisa and since angazi uyithenge nini namanecklace. Nesiswami ngiyacela mfethu why Mazuzu mara ulwa woza ngalana wakhephe imoto. Yazi ne angifuni ukubulala muntu. Angifuni ukushaya Hlakanipho. Okay, Hlakanipho, ngicela mfethu wena mfethu explain yourself mfethu usho ukuthi kwenzakalani wena nolwandle and then uxolise mfethu because wena nolwandle niyadlana and kubhaliwe efonini and ayikho mfethu into ezoyidinaya. Umuntu wakho usebonile. Just explain yourself my brother. Mfethu. Yeah, akuthi manje yazini wena Mayizuzu isikhathi sakho man ngikhala isikhathi sakho. Uyazi ukuthi endlini bahlezi bangifuna. Bewukuphi? Besiplaneni mina nawe. Siplaneni. Asho uyazi ubekele. Kwenzakaleni? Kwenzakaleni? Lezi zivelile yabo. Ulwandle. Sister ngomkhahleni. Na akusulwandle yabo. Akusulwandle ne? Sister uye wakudropa ngeValentine. Akazanga. Yeah. Lo muntu lo ngokuthi sibe soyithu ngeValentine wangitshela istory. Kodwa nibe niplanile ukuthi nibe together. Ngepete yami azange ashowe up angazi ukuthi why Sithanda samaskisi. Makancane why yazini ishaskisi mama ukuthi nawe lento ukuthi unganginiki isikhathi. Unani ulwandle lenganayo? Ulandle uyakunika isikhathi. Uyanginiki. Why bungasicela isikhathi kuyena because awukazi ukukhuluma naye ukuthi ulekha ngesikhathi because uyasho ukuthi ukunika everything. Why? Yazi reason ngingamnika isikhathi ne. Lo muntu lo always mangifuna ukumbona ubusy nabangani bakhe. Then mase ngiyenza kuba buhlungu kuyi. Ubona ukuthi ngina cheat. Mina ngichithanga ngisho. Azange ngichithe mina wayenza so wena. Askisi. Bengamelanga ngathi sifike lana yazi. Wena ufuna impama wena. Mayizuzu. Ngiyaskisi. Ngiyaskisa amasimba. Ngala ubheke check your steps here. Come guys. Manje nawe uyavuma vele ukuthi isixabaniswa ngathi sisaqabanisa. Mina ngiyangisiza lana mfethu. I'm trying to help you my brother. Okay. Ngiyambonga ubhuti if bonga siwuyena. Intele beyovela nini? Beyovela nini? Yeah. Beyizovela nini? Beyovela nini? Ufuna ukwazi ke manje. Usala kulwandle. Ngitshole nini futhi? Kusuka isikhathi nje manje hlangane manje novela. So ubetwena ulwandle noMayizuzu uthanda ba? Uyazi Mayizuzu ukuthi ngifela ngaye manje sithanda. Ifela ngambonga ukuchitha. Bongeke. So wena sisoma uzoqhubeka ke wena njengoba ubona ukuthi lo mjida lo uyakufebela ke usazoqhubeka uthandane naye njengoba umbona ukuthi udla ulwandle uphinda azodla wena. Isifebe.
ngicela ukukhuluma naye. Okay sister kodwa ngicela one thing because mina engikwazi ukuthi nginisiza about this conversation and everything cela ungambeki isandla. Yeah awutheka impela ngiyakuhlonipha lokho na sister no I can't. Yabona if bongazanga la kuba ngunanga uthi uyathitha uyamosha. Mina ngihlangane ngangifaki mina endabeni zakho ngangifaki ke endabeni zakho sisam. Ngingasakaza wena ngempama. Bani Mayizuzu wena ubungazona ukuthi awuthake yacheat. Ungangibani hawu ungibambelani. Wena ubungazi njalo Ngulwandle. Bengaze laphi? Ubungazi mina ona ngithi loyal. Usizwe yimina so why ufaka mina endabeni zakho? Uwamoshayo benke ngazi if bongazanga la. You wish. So wena uyathanda ukufebelwa kodwa kungaziwa. You were happy about this situation ukuthi I relationship yene yamanga nithu. La nomuntu amsi happy wafike wamosha. Wena ubani kumosholayo? Umoshola ubani wena? Yeah? Bheka ihlisa umoya sami. Wena kumele kancane. Angaqedi ngawe. Ngizoza kuwe. Yabona into bengiyikhuluma ngiyabona Mayizuzu ena Mayizuzu. Ihlisa umoya. Yazi. Kusiyami. Siswami it's either niyafuna ukuqhubeka nilungise lentweni. Nizoqhubeka nilungise. Sengisitshela ukuthi uyindoda. Kanti uyini manje? Yeah, mlungisi. Kodwa kanti nje uyafana nabo bonke. So wena sister ngisaqhubeka nonhlaka ngoba usuyazi ukuthi uyafeba. Mina shemazi ne angazi. Kodwa uthe uyamthanda nje. Lo muntu lo unesipini sokulala nolwandle. Azolala nami futhi. Angithi akusukugula lokho. Angithi uyasho kodwa uthi uyaxolisa wenze mistake. Uxolisani? So wena uzomnika ini chance. Okay, what if ulwandle uyagula? Obvious nami ngiyagula. Welcome to the cooler land. Akakuli umuntu. Ngimlwisa lo muntu mani amazwi akho mfethu ami. Yazi nekubhlungu ukufela into olethele umuntu. Hayi ukuthi wena uzilandela. Ngolo yabona ne wena ne. Bafethu. Yazi ne. Musa, uzobona ukuthi loyal ne. And ngiyabona ukuthi manje isikhathi sokuthi ngibe busy yazwa. So uzoba busy uthandana naye? Yeah. Anihlukani? Asihlukani. Okay. Ngicela sikhulume. Sikhulumani? Wena uzozisola. And futhi ngifuna ukwenza time is 10 uzokhala uzobona. Uzokhala mntana abantu. Mara ungathi mayizuzu. But uthi uyaxolisa. Uxolisani? Mistake la yenzile. Ungabuyiseli lithi eBhayibheli ungabuyiseli okubi ngokubi. Mina ke ngizokubuyisela. Futhi time is 10. So wena awuthemba uzohlala kule relationship wazi kahle ukuthi kune revenge ezayo. Thanda Mayizuzu yazi mfethu. Naye uthi uyakuthanda. Nawe uyamthanda ngithi. Sisami ngizocela wehle ngiyangicela bhuti wami sisami ngicela ukukhuluma ke manje. Mayizuzu please ngicela ngilalele. Awuthi angizelanga la ukuthi ngizonimoshela. But bengifuna ukunibonisa ukuthi nina nobabili ngiqambelana amanga. Phakathi wenu with this. Ngicela ukucorrect. Ungathi si. It's ungiqambela amanga. Ungangifaki lapho. Please. Abafethu ngizelela ukuzokubonisa ukuthi wena mfethu ube nephutha la kule relationship you understand and you have a chance to fix it and continue with this relationship kahle going forward because Mayizuzu ama actions akhe nani dawenza ngakhona it shows ukuthi uyakuthanda and uhethekile manje ngezinto ozenzayo umphoxile kahle but wena awuthami njenge out yabo le nto le angithi uyayazi le flop oshayile eceleni ask for forgiveness mfethu nale wenyisilima ngakhona ngibhizi ngitshela abantu ukuthi soulmate yami wena kanti uyazi ukuthi la ubusy ungangibambi ngithi ungangibambi hawu ungangibambi blind ngawe ungayenzi into yenzayo angeke uthanda abantu abayi2 futhi manje nawe ungazi uhlanyiswa ama text nje kuphela ama text ni heavy sex lento lekhulumayo nje yenza sense lesikhwama lesi inkinga isikhwama lesi kunani lapho yazi nje ngicela ungitshela ukuthi una nolwandle nje ne-70 protection because if not condom nispanisele angispanisa mfethu at least mfethu no mfethu ngicela ukuthi nilokhuzane mfethu and try and fix this mfethu it's nginidedele bafethu but wena sisami are you going to be okay are you guys going to go Mayizuzu bheka Mayizuzu so imani Mayizuzu okay imani wo wena ubhekisa mina ngabantu not other way around ubhekisa mina ngabantu ngibhekisa ngabantu so Mayizuzu ngicela ngizohamba ngizohlula yini ngiyakwazi mosendlini ngizohlula yini okay sister senze njani sikurequestele ngirequesteleni
awuthami uma izuzu uthi mfethu shuthe simambise ekhaya because akakafuni ukukhuluma nawe and ngeke ngimfostele ukuthi nambe no2 cause nizokhwebhana la endleleni. Sister, yenza i-decision. Umntana lona. No. Bazolimazana mfethu labantu laba mfethu uma izuzu mfethu. Mathi uyalo Musa, ngicela wenze sure mfethu ukuthi abahambi bodwa. Bonke. Mara nana ngeke. Wawenza kanje. Siswami, angithi uzophuma ngala. Ngicela sambe. Musa, ngicela escort. Awuthami. Uhamba naye? Usu kodwa Ngihamba na angeke ngibenze naye. izoba right? Sizoba right. Yeah, mfethu soba sharp mfethu. Na. Na. Uzongitshela kahle wena. Uzongitshela kahle. ukuthi Alright, nesento zibe simple ne? Sasonulanga. Yeah. Enhle ngicabanga ukuthi so requestela yena sister ngoba yena akalu. Sister. Sister. Mayizubheka. Sister. Musa ngicela uhambe naye. Ngicela umhambise. Musa. Musa. Okay, miyeke Musa thatha unhlakanipho okungcono. Sesiwami yekukulo. Hello. Hlakanipho nawe uyahamba. Hello, yekukulo. It's going crazy, it's going bananas, bafethu, as you all saw the drama that just folded here, bafethu. Uma izuzu nonhlakanipho. I don't know what's going on with this relationship, but it seems like they want to continue with it, but futhi they don't want to continue with it. Thank you so much for tuning in, bafethu, and do not forget to subscribe on your #1 channel, CMTV, and do not forget to follow your boy, King Ginger Cream de la Cream. In Tanase Kings, it's going crazy, it's going bananas, it's a purple king, mdanami. Can I come inside? Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.